Awu mina ngiyamthanda lona. Owami lo. Mina ngiyamthanda lona. Owami lo. Ngiyamthanda lona. Owami lo. Mina ngiyamthanda lona. Mina ngiyamthanda lona. Owami lo. Mina ngiyamthanda lona. Owami lo. Mina ngiyamthanda lona. Owami lo. Mina ngiyamthanda lona. Mina ngiyamthanda lona. Owami lo. Baba, ngiyobe ngayibophi mina angibophi indolo mshado Umsha. hayibo Akulonitshele. noma ngashada ngiyobe ngekhetshele Noma ngashada noma ngekhetshele. ngiyobe ngayibophi mina angibophi indolo mshado Umsha. Akulonitshele. noma ngashada ngiyobe ngekhetshele Mangashada ngobe ngekhetshele. umntobe washalayika usaso highway Akulonitshele. mangashada ngobe ngekhetshele Mangashada ngobe ngekhetshele. shiyela mafoso Shiyela mafoso. shiyela mafoso Shiyela mafoso. shiyela mafoso Shiyela mafoso. shiyela mafoso Shiyela mafoso. shiyela Shiyela mafoso. mafoso Shiyela mafoso. shiyela mafoso mawushaya Shiyela mafoso. shiyela mafoso Shiyela mafoso. shiyela mafosa Shiyela mafoso. shiyela mafosa Shiyela mafoso. shiyela mafosa